Nina bekashana kaMenzi yaphuza umlaza ngameva nina bendlondle nophapha ekhanda ehla nasezantsi efundazweni zethu-ke zonke ikhona eNingizimu Afrika. Ngaza kodwa siyabingelela la eBlack Life TV kama lohlelo-ke iy'mpande zama-Afrika sinaba sixoxe ngey'ndaba ey'thinta abantu nokuthwala ney'nkinga ababhekene nazo. Elami-ke igama khe sichaka ngwalaphaya kaLuqa. Awu naze nabahle kwaze kwayintokozo ukunamukela once again ohlelweni. Hlalani nathi-ke ninethezeke nizwe ukuthi size nani namhlanje. Lalela asingene odabeni lethu sizwe ukuthi osihambele namhlanje uzokhuluma ngani. Sawubona ma. Yebo sawubona. Ninjani no? Siyaphila. Hayi sikhona ubani lo? Igama lami nguSilondile wakaNdlovu ngiphuma le emakhaya eShowe. Ngane yakwethu. Yebo. Ake singene ke odabeni lethu sizwe ukuthi ukukhula kwakho nokuqhamuka kwakho nje empilweni sephansi until izifike la sekunengxaki khona kuqalephi until now. Kuqale kanzima kakhulu la. Ubaba wami ubehlala noma wami. Ubaba wami wathatha umamncane. Okay, wathatha isithembu. Wathatha isithembu. Uvele noma. Ngivele nginoma ekhona. Alright, sure. Qhubeka. Uma kwafika la khona egula kodwa ngingakhombisa ukuthi uguliswa yini. Ngoba ugula ngoba sekhona lo mama. Sure. Ekhaya. Singanginaki-ke lokho nobaba enganginaki-ke lokho. Uma egula kutholakala ukuthi ukhona into ayidlele. Uma sihamba abantu kutholakala ukuthi umamncane unesandla. Lapho. Khambe futhi kuhambe uma atholakala ukuthi uyahamba emhlabeni. Yo, ngawo ushevu. Ngawo lo shevu lo. Esitholile uma ngithi ngiyamxoxisa ubaba ngiyamtshela ubaba hayi. Ukuthi vele suthi uselokhuza lo mama khona. Umama ehamba emhlabeni ngisale mina ngangiseyingane ye15 mangaphosisi. Ngisale nalo mama la ekhaya. Uma ngisala nomama la ekhaya ngikhule kodwa sekumama nje ongangiphathi nje kahle. Usethi ngikhulume nobaba mangithi ngibonisane nobaba kube phuma amagama obengathi wahamba nonyoko yabo. Ilezo zinto nje. Ngabe ukuwa wafa nonyoko basho njalo. Ngabe wafa nonyoko. Magama nje? Yeah. Alright. Uma ngithatha ngibona ukuthi hayi ngathi mina la ekhaya ongasadingakali. Ngelilanga umamncane akajwayele nokungenzela ilunch. Engenzele isikhaftini nje mhlawumbe ngenzele nokudla. Ngelilanga kwatholakala ukuthi nami khona ukutholakalayo kumina ngiyagula. Kwaba khona ukutholakalayo kumina ke. Ngiphinde ngisukume ngibahambe abantu. Ngalokho ngitholakala futhi uma lo khona phela umamncane. Mangithi ngihlala nobaba futhi phansi ngimtshela ukuthi baba nakho sekutholakele futhi ukuthi nobaba uyazi vele ukuthi ngitholakala ukuthi vele ngiyakula. Yeah. Ngimtshele futhi nobaba ukuthi kutholakala kanjani. Hayi ubaba akuphike lokho akuphike lo mamncane. Phinde futhi ngihlala hayi ngase ngidecide ukuthi mase ngikhulile ngikhambe isikhathi ngoba ngiyabona ukuthi la ekhaya mina ngiyinkinga. Nobaba futhi akasoleli kumamncane ngathi mina la ngizoxabanisa ukuthi umndeni la. Ngihambeke nami ngithathe isinqumo sami sokuthi ngihambele ngiya eGoli. Sure. Uma ngiye eGoli ngiphile phela impilo yobuphara ngoba phela anginalutho ngiyafika eGoli anginalutho angisebenzi. Uma kuvela lokho okushiwa abantu ngikuthatha. Ubaba bakho. Ngoba kukhona kuzongikhiphela imali. Hayi ngithole umngane eGoli ozongitshela ukuthi khona abantu abaziyo abadayisa ngama-drugs. Hayi nami ngivumele yilokho ke. Yeah. Ngithola ithuba lokuthi khona ngizokwazi ukuthola i-shelter ngikwazi ukuthola nokuthi ngilala ngidlile. Ngoba phela sengikhethile ukuthi ngihambe ekhaya. Ngoba indaba yasekhaya ayisekho ngibonile ukuthi ayisekho indaba yasekhaya. Ngihambe uma ngifika khona edrobheni ngifike ngihlale kube khona abantu abasho ukuthi khona impilo engcono ongayiphila ngaphandle kwale ngoba bona sebebona ukuthi sengeke ngaboshwa futhi impilo engiyiphilayo ngoba sengeke ngaboshwa ngisho ukuboshwa eGoli ngawo lama-drugs engiwadayisayo. Okay. Ngibuye khona ejele kube khona futhi nabanye futhi engibathola abasho ukuthi khona impilo engcono ongayiphila kangcono. Okay. Angithi oba ngiseGoli sengithatha noma yini ngoba sengibuye ejele sengithatha noma yini ezongiphilisa mina. Oh yeah. Ukuze ngeke ngisaphindela phela ekhaya
ngoba nangu noma futhi uyena futhi lo inkinga ngoba umbulela uma sefuna ukubulala nami ngoba seke ngingaphindela futhi lokhu sekangidlisa ngishushefu ngiyithathe lento bathi angihambe ngihambe nabo khona abantu ababe-20 esasihambe nabo sifike siswa kephi ezweni le koZimbabwe mangaphosisi ya koZimbabwe lapho esathathwa khona sayiswa khona sangeniswa nje endaweni esasihlala kuyona kwakuthiwa lapho umuntu uyothwala-ke yebo uyakuthwala phela uyakuthwala ngoba usungazi ukuthi kufike ukuthini khona ufike wazi ukuthi into ezokusebenzela kanjani wazi ukuthi into izofunani futhi ngaleso sikhathi uvumela yonke into osuke uyifuna ngaleso sikhathi ukuthi nawe phela kufanele ngibe right mina ngavuma mina ukuthi kufanele ngithwale manje ngibuza ukuthi manje uthwala ngoba kuthiwa igazi lakho lelo ngivumela ephuzwini lokuthi mina ngiyazi ukuthi ngishiye isimo esinjani ekhaya ngiyazi futhi nokuthi ngoba ngila ngilethwe yini ngilethwe oba ngifuna ukuthi ngithwale ngaye ubaba wami ngithwale ngaye u-step mother wami straight to a point yona wavele wavuma nje uzothwala ngomama nobaba yebo qhubeka sister yazi ngoba isizathu sami engangithi ngifuna ukuthwala ngabe ingoba ngiyazi ukuthi uma mncane uzuzisa ubuhlungu eqaleni wangithathela uma waphinde nami futhi lento ayenzayo wazama ukungibulala ubaba ungena ngokuthi yena akafuni ukuzwa mina usekhetha iside lami mncane akalifuni lami shuthi nami akangidingi shuthi akekho kumina shuthi kungcono laba vele ngenze ngabo bobawu-2 zanele ya mina ngivele ke kulabo ukuthwala kwami angisakufuni izinto zami ihamba kahle yabo kuhambe kahle yonke into yami sengithwele ngabo phela sengithwele ngabo labo akasekho nobaba wakho noma akasekho noma wami nobaba wami izinto zami ihamba kahle ngithole nomuntu futhi ngibe right ngayo yonke into ngithole ngibe nomuntu lo muntu ngimzalele ngibe ney'ngane zami yiphile kahle yiphile kamnandi uma yiphila kamnandi iy'moto zihamba ngey'moto zesikoleni nomalume nami yonke into khona yonke into manje isifuna ukudla la emndenini wami-ke ngicela singizele nazi ney'ngane phela zilokhu imayikhula zibuza omkhulu wazo angazi ukuthi ngizothini nakho lokhu uma kuthiwa fanele kuqhubeke fanele kudle la emndenini wami lo esenginawo lo engiwusebenzele kanzima lo engiwakhile ngenxa yokuthi phela yilaba engithe mina mhlawumbe kuzohamba kugcine kubona kanti cha iyaqhubeka inkinga isifuna nasebantwaneni bami so inkinga sekuyileyo manje ukuthi wena uyisolo ukuthi wathwala ngoba angiyisoli ngokuthi ngathwala ngoba phela isizathu sikhona sokuthi ngithwale ngoba ngathathela uma nami ngacishe ngafa yabo kuthiwa ungcono kuthiwa ngafa ngabe angikho lapho ukuthi ngathwala manje ukuthi ngathwala angisoli ngalabo abantu engathwala ngabo babekudeserve vele ukuthi ngithwale ngabo ngoba bangizwisa ubuhlungu bangithathela noma ngangiphela nami impilo yami ngabe uNkulunkulu ngaba kwabangakhona ngabe ingcono now njengoba lento esifuna iy'ngane zakho-ke manje uke waxhumana mhlawumbe nomuntu wakwenza noma sekunzima ukubuyela emuva yokuthi hayi nqamula lento phela manje engabiseza kanje akwazi wenze lutho kulelo side angenzanga lutho kunzima futhi ngiyabona ukuthi kunzima ngoba umuntu uma uhambe uyothwala ngeke usaphinde awuphindele emuva awuphindele emuva after ukubona into eyenziwa lapho after ukubona into eyenziwa lapho awufisi ukuphindele emuva akwenzeki nje futhi so umuntu onengane naye akazi lutho ngayo yonke le hayi akazi lutho likhona ithuba ukuthi ngelilanga ukazi ko kuyomele mase kusiphoqa isimo kuyomele azi
noma sengikhetha nokuthi mhlambe kungawelele ey'nganeni zami. Uma kuthiwa kwaqala, uma kuthiwa ngiqala ngiyokwenza lokho, kuthiwa uma ngasaqhubeki nemithetho akuthathe mina, ngabe ngiyakwenza nalokho. Ya, ukuthi kungcono ukuthi kusale umndeni wami onganacala kuqhubeke kuthathe mina. Okungcono. Eish. So ubuka wena komunye umuntu lapha ekhaya ongathwele kodwa mhlawumbe ophila kwi-situation efana neyakho yokuthi unobaba mhlawumbe ubaba kamnaki unaka umamncane noma ubaba kamnaki unaka isoka lakho ubaba wakhe akasekho ngqo. Ungam-advise ukuthi enze ngendlela owenza ngayo noma uthi wena ayi Kuba kuyena ukuthi umphatha kanjani omunye umuntu nokuthi fanele inhliziyo yakho wenze lokho okufunwa inhliziyo yakho nokuzojabulisa wena. Ku-right, ku-wrong ngesinye isikhathi. Ayi ntakama asikuye kanje ngoba ngiyakuzwa ufudumele futhi uyasho ukuthi wena awunankinga kahle kahle uyayiphilela u-right. Inqaba nje ukuthi manje ubona kulengela iy'ngane zakhe wena. Yebo. Manje into oyilwelayo njengamanje nosizo oludingayo ukuthi kublockeke lento ingafiki ey'nganeni zami. Ey'nganeni zami. Iyona nto nayo le. Yebo. Hayi ukuthi ikhishwe isithwalo sakho. Hayi ukuthi ikhishwe isithwalo sami. Iyo. Isithwalo sami nje singaphumi kodwa kungaweleli ey'nganeni zami. Uma ukuthi kungcono ukuthathe mina kunga-infecteki laba abanye abantu abanganacala. Kodwa nje ukuthwala nje ngalaba anginankinga. Ucabanga ukuthi makuthatha wena iy'ngane zakho zoqhubeka iphila impilo emnandi njengoba nje ziyiphila manje? Kungcono ngoba kuzobe kusakhona ubaba uzosukuma azame kodwa uma ngingathintanga iy'ngane lezi nomyeni wami kuyobe kuphelile. Ngoba ubaba uyosala azibazisa kuze kube right. Siyakuzwa masibonge isikhathi nethuba ukuthi ufike uzoxoxa nathi. Udaba lakho sathamta abantu bayalibukela futhi bazokwazi ukungenelela abakhuluma ukuthi bacabangani ngalo. Bonke mina kakhulu. Babukeli be-Black Life TV emakhaya nihleli nathi-ke la kuy'mpande zama-Afrika noma nimuzwa-ke wesihambele ukuthi ukhuluma ngani. Angazi ukuthi nanicabangani uze nenye nakulokhu sizoxoxa nabo sizozwa ukuthi bathini. Thina siyi-Black Life okusalayo siyabalandela bakhulume noma ngathi bacashiphi siyabathola epaki siyabathola ehhotela siyabathola kuphi siyanqo. Wona ongakwenza qhubeka usibhalele i-email address yethu usitshele ukuthi ithini inkinga yakho nokuthwala. It's either waye enyangeni yakulapha wangenwa zilwane unenkinga noma kuthiwa awusathweleka unenkinga nje yepoliyana ongazazi ivelaphi. Woza sixoxela woza uzoxoxa nathi Kings cha kukhona uzokulalela ezwe ukuthi udaba lakho lithini. Okwamanje nisale kahle siphinde sibonane kokuzayo. Signing out. It's the Black Life TV.